Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa-ke uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga ukuba ngiphe ithuba lokuthi ngibe kanye nawe kule nkonzo le uNkulunkulu asihlelele yona. Siyambonga ngendlela emangalisayo. UnguNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu odala izulu, waleneka njengendwangu, udala umhlaba uphanyekezeni. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke akakuthandayo ngoba yena udale konke, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu bangcwele. Singakangeni enkonzweni, ngiyafisa ukuthi ngilungise nazi izinto engibonayo ukuthi zenza inqubekela yethu ingahambi kahle, kungenzeki kahle zonke izinto ngendlela efanele. Kwababhukhayo ngiyacela ubhale usuku olunikeziwe ebhukwini lakho lokuvuma izono, ubhale nenyanga, ubhale nonyaka, ubhale isikhathi ukuthi ufona ngasikhathi sini. Uphinde futhi ubhale inamba oyoyifonela. Baningi abantu abalahlekayo bafonela inamba ka-WhatsApp, kanti ngiyazi ukuthi iphutha angilenzi. Ngikunikeza inamba oyongifonela kuyona okungeyona ka-WhatsApp. Bayathanda abantu ukusebenzisa lesi communicator ngayo. U-WhatsApp usuke uvaliwe uma ngikhuluma nabantu. Ngifake aeroplane mode, uvaliwe. So manje uma ufonela wona u-WhatsApp, mina ngikulinde ngapha kule namba efonelekayo engakunikeza yona mhla ubhukha. Wena usubhizi kufonela u-WhatsApp, uvalekile. Ngiyacela bazalwane silalelane. Bhala usuku lwakho, inyanga, nonyaka, nesikhathi, nenamba ebhukwini lakho lezono. Baningi abantu asebelahlekile kwadinga ukuthi bathole unyaka ekugcineni, bawubambe ekugcineni ulayini ngenxa yokunganakakeli nokungaqapheli. Phela kugcwele. Uma umisishe i-appointment yakho, angikwazi ukukushutheka noma ikuphi. Bese kuzoba-ke abantu abasebenzisa noma yiphi inamba abayibona ibhala u-admin. Akuhambi kanjalo. Ezami zonke iy'namba zoyi-4 zingo-admin, ngasichaza isizathu. Ngenzela ukuthi nami uma ngenza iphutha nga-exitha i-group, ngikwazi ukuzibuyisela ngezinye iy'namba. Khona inamba u-060, inamba yokuqala sisaqala ekhaya lezwi. Angiyishintshile, kodwa idina ama-records. Khona manje before ngiqala inkonzo, khona ubengifonela umzalwane eqinisekisa ukuthi umhla ka-24 May 2024. Ngathi mina akunjalo. Ngase ngiyamcheckela efonini endala le-060, ngathola kwaku-14 May 2024. Usedlulelo usuku. Ebhukwini lakhe lezono uyibhala inamba wathi 24 May 2024 kanti u-14. Ngase ngiya-screenshotha ngamthumelela. Mangivula amadatha nje manje izobe ingena leso screenshot simtshela ukuthi udlulelo usuku umhla ka-14 May. Ngakho-ke bazalwane, ngiyanicela, bhala uma kufika nje kuwe, bhala i-date ebhukwini lakho lezono, konke kuphelele nenamba oyoyifonela. U-064 inamba yesibili esasisebenzisela u-WhatsApp. Since sesino-YouTube, isingeka-YouTube kuphela, ungamsebenzisi u-064, ngiyacela. Inamba esisebenzisayo u-063, 06377555162, wona WhatsApp okhona lo. Manje uSathaneke uyakulimaza, kushaye, uthumele kwe-wrong, usuke kwe-wrong, ungene kwenye kwe-wrong, uphume kwenye kwe-wrong. Angikwazi uku-operate amafoni amaningi mina ngo-WhatsApp. Ngingedwa. Ngi-operate ngo-063 kuphela u-WhatsApp. So ngiyacela sibambisane.
musuthumela kunoma yiphi inamba ka-admin, ngiyacela thumela enambeni eyodwa. Kanti wena usabuki nanokuthi yindaba kade ngagcina ucommunicate nale namba kanti ubucommunicate nami, usaqala ubuka ama-messages akho phezulu. Abanye bengiqeda kubatshela, abanye sengize bathola imiyalezo emithathu, musuyisebenzisa le namba ka-YouTube, kudlule i-week or 2 siyayisebenzisa futhi, kudlule i-week or 2, angazi fanele ngenze nami, ufanele ngiyeke ngingaphenduli ngingasho lutho, ngiyeke nje umuntu aze abone ukuthi usebenzisa inamba wrong. Mhlawumbe kuzosiza lokho, angazi, ngoba kusho ukuthi ngiyona uma ngabe ngikuphendula. Omunye uma ngimphendule ngimtshela ukuthi le namba ka-YouTube, aphinde aphendule futhi khona. Awu kodwa Nkosi yami, hawu kodwa bakithi bazalwane, yazi so singenziwa izinto engenamsebenzi esihogweni, ungalaleli nje, umuntu ayosha ney'phingi ney'febe ngenxa yokungalaleli. Ake sifunde ukulalela. Abanye-ke bambuleka izinqa ukuthi iy'nkonzo abayilaleli. Njengoba ngiyenza nje le VN, ngiyoba ngiyenza nje, uzothola ukuthi ntambama noma kusasa khona uzobe sethumele enambeni e-wrong. Kusho ukuthi akayilaleli inkonzo, usekhona nje ngenamba ekhaya lezwi, umzimba nenhliziyo nomphefumulo wakhe abekho ekhaya lezwi. Athi uma eseqoqoka uhlwa-ke wakhumbula ukuthi kunomkhuleko osekhaya lezwi, avele adumele noma yiphi inamba abhale. Ngiyacela sibambisane, umsebenzi wami usumningi ngendlela emangalisayo. Okwesigcina, kwesithathu, yazi ukuthi senibaningi ekhaya lezwi, unenhlanhla uma ubhala imeseji ekuseni wayithola ntambama. Isikhathi esiningi uzobhala imeseji namhlanje uyithole ngakusasa. Ngisho uthumela umuntu ufuna engene ekhaya lezwi, mtshela ukuthi kungenzeka angene ngakusasa noma angene ngaleliya langa, ngoba abantu ngibafaka ekuseni kuphela ekhaya lezwi. Intathakusa kusequiet ngoba kunzima ubhizi uload abantu khona ababhalayo kuyaphazamisa. Uyabona nje laba ababhale iy'ntatha kuyaphazamisa, ngibhizi ngifaka abantu baya-corresponda, but-ke akulutho ayikho into engingayisho. Yingakho-ke ngingabafaki abantu emini, ngoba emini kuyabhalwa too much igroup enkulu. Ngiyabonga, ngiyethemba sesizwene bangcwele, ngiyathemba sizwene. Nginikhumbuze kwababhukhayo, bhala phansi usuku, i-date, unyaka, isikhathi nenamba yoyifonela. Abantu abasebenzisa inamba ka-YouTube kuphela, angasebenzisi noma yiphi. Ngiyacela bazalwane, sebenzisa u-YouTube njalo uxolo, sebenzisa ezithi 063 kuphela. Ngiyaxolisa kakhulu sengithi YouTube, ukuthi ngijahe inkonzo ngibuka isikhathi. Sebenzisa ethi 063 7755 162 uma ufuna ukukhuluma nami ngo-WhatsApp. Musu usebenzisa noma yiphi inamba ngoba ino-admin. Ngiyacela. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu abe nawe, akubusise usalalela wenza okushiwoyo. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu siyabonga kakhulu. Ngiyacela Nkosi ube kanye nathi kule nkonzo, usifihle sizwe lokhu umoya akukhulumayo ebandleni. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Silungiselela inkonzo, bacelile abefundisi ukuthi basebenzise indlu yethu yokukhonzela, benza umkhuleko abafundisi bendawo engiyilunga laleyo nhlangano yabefundisi. Kwenziwe umkhuleko ukukhulekela ukhetho olungesontelizayo. So yaqala inkonzo ntambama ngo-6. Uma kuhambe ngendlela abahlele ngayo bafisa iphele ngo-10. Bengifisa, angazi kuyokwenzekani ukuthi ngiyirekhode ku-YouTube, ngiyifake ku-YouTube. Bengifisa, angazi noma kuyokwenzeka yini. Asidluleke siyezwini lenkosi, sikhuluma ngobunye kuKristu, UkaJohn chapter 17 uverse 24 no-25 no-26. Baba, ngithanda ukuba labo ongiphe bona nabo babe khona nami lapho ngikhona, ukuze babone inkazimulo yami ongiphe yona. Ngokuba wangithanda
kungakasekelwa izwe. Verse 25, Baba olungileyo, izwe kalikwazanga, kepha mina ngikwazile, nalaba bazile ukuthi ungithumile. Verse number 26, ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo, nami ngibe kubo. Baba, ngibazisile igama lakho, ngiza kubazisa lona, ukuba uthando ongithande ngalo lube kubo. Ngibuza umbuzo-ke mina, uyabazisa yini abanye abantu igama likaJesu Kristu waseNazaretha na? Uyabazisa yini abanye abantu? Khona abantu abazosho esihogweni bashiswe ukuthi bahlulekile ukufakaza ngoJesu. Vele-ke nezwi liyasho nendodana unobufakazi. So abantu abahluleka ukufakaza ngoJesu ingoba banayo uJesu. Ufakaza kanjani ngento ongenayo, ngento ongayazi? Sifakaza ngoJesu ngoba siyamazi, sivela kuye. Asiqhubeke-ke nezwi leJohn 15 besiqale kuverse 18. Sizoqhubeka ngiphinde ngiqale ku-18. Uma izwe linizonda, niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Verse number 19, uma beningabezwe, izwe beliza kuthanda okwalo. Kepha lokhu ningesibabezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni, kungalokho izwe linizonda. Khumbulani izwi enganitshela lona mina lokuthi inceku ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina, nani bayakunizingela. Uma begcine izwi lami, nelenu bayakuligcina. Ngamanye amagama, okwenzeka enkosini uJesu nakuthina kuyokwenzeka. Uma bambiza ngedimoni, nathi bazosibiza. Izinto ezenzekile kuyena kufuneka sizilindele nathi ukuthi zizokwenzeka kithi. Verse number 31, kepha konke lokho bayakukwenza kini ngenxa yegama lami, ngokuba bengamazi ongithumileyo. Umsebenzi wethu sibazise abantu ukuthi ubani othuma inkosi uJesu. Ngoba uma singabazisi, lezi zinto ezenzeka enkosini uJesu zizokwenzeka kithi, ngoba vele bazobe bengazi ukuthi nathi sithunyiwe. So i-protection yakhe isekuthenini yaziwa ukuthi uthunyiwe, yaziwa ukuthi uthunywe ubani, bese uyayenza intando yakhe okuthumile. Uyayenza intando yakhe okuthumile, uyayenza mntakababa. Uyafakaza ngoJesu, uyakhuluma ngaye, bayamazi abantu. Asifakazeni ngenkosi yethu uJesu Kristu. Usethi kuverse 22, uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono. Kepha kalokhu kabanazaba ngesono sabo. Yingakho ngiye ngithi umuntu ophuma ekhaya lezwi uphume neva. Uphume nje neva ngoba akanazaba. Hayi noma uphuma mntakababa, khulume konke okufisayo nokuthandayo ngekhaya lezwi nangami engikwaziyo ukuthi uphume neva enyameni, usiyokwahlulelwa ngalezi inkonzo ozizwile. Bekuyokusiza mntakababa ukuthi usindiswe, uphenduke, umkhonze uNkulunkulu. Kepha konke lokho bayakukwenza kini ngenxa yegama lami. Izinto ezimbi abazozenza kithi kuzobe kungenxa yegama lenkosi uJesu. Abanye bayacwaswa emabandleni abo ngenxa yokuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Abanye bayacwaswa emabandleni ngenxa yokukhuleka beguqile. Abanye bayacwaswa emabandleni ngenxa yokuthwala ekhanda nendlela abagqoka ngayo kuthiwe bazenza izalukazi. Bazalwane, asikwazi ukudayisa ngomzimba. Asikwazi ukwenza izinto ezi-attracta abanye bolunye uhlobo esingafani nalo. Ngoba isono leso, khuba abazalwane. uNkulunkulu wethu uyasithanda, ufisa simphilele, ufisa simkhonze ngeqiniso, ufisa sihambe njengokuba yena ahamba.
Uthi-ke kuvesi 22, uma bengafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono, kepha kalokhu kabanazaba ngesono. Usekhulumile uJesu ngezwi lakhe. Usekhulumile uJesu ngayo le nkonzo. Awusenazo izaba mntakababa. Noma ungaphuma nje uzwile ekhaya lezwi, bekuyokusiza ukuhlala uphenduke usindiswe, umkhonze ngeqiniso, ngoba ngale kwethuna kuzobe kungasekho ukubuyela emuva. Masibeni munye kuKristu, sithandane, sizwane, sothola umvuzo omkhulu ezulwini. Ngiyacela ukuthi siguqe, ngikhuleke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba ongcwele, Baba olungileyo, siyabonga Nkosi, sikunikeza udumo nangaso lesi sikhathi. Ngikhulekela bonke abagulayo, ngiyacela ubaphilise. Ngithuma izwi lakhe elinamandla. AmaHebheru 4:12 athi liphilile, libukhali kunenkemba eyisikanhlangothi zombili. Lihlaba lahlukanise amalunga nomnkantsha, lihlukanise umoya nomphefumulo. Izwi lakho ilona uzohlulela ngalo, ngoba izwi lakho Nkosi akukho okufihlekileyo okungekho obala kuwe. Ngiyacela Nkosi ubaphilise abagulayo, ngoba wena owelapha zonke izifo zethu, wena othethelela zonke izono zethu. Siza kuwe-ke ngalesi sikhathi, bonakalisa amandla akho. Siza Nkosi abalimele emphefumulweni, abanye bashonelwe, ngiyacela ubaduduze. Ngiyakhuleka Nkosi ube seduzane nabo. Nkosi, intando yakho mayenziwe kulo mhlaba njengoba ufisa ezulwini. Konke Nkosi okudalileyo makuhambe njengoba ufisa. Sibiyele-ke usigcine ekhaya lezwi, sibiyele usigcine entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ubonakalise amandla akho, ukhazimulise igama lakho, ngoba wena wedwa uNkulunkulu esingamkhonza. Wena wedwa uNkulunkulu owawukhona, okhona, nozoba khona engunaphakade. Siyabonga kakhulu ngakho konke. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, udumo silunikeza yena lonke. Baba uNsibande, uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.